Cha ngithi wemkhaya mina lento funa singene ubusiness lezi zimpi kamaskadi mkhaya wemkhaya uyabona mkhaya sifike siqale xabane mina nawe qala siqabane in public yayizwa loo nto ithi masithathana mkhaya emva kolokho bese wena uthatha umkhaya ngithatha uDoyasa bese uthatha ulokhunjana umgube mina ngithatha uPotso yayizwa loo nto yabo bese sihlukanisela abafana abancane laba abafikayo bese ziyakhala mkhaya bese sinqumila ngalodwa sithi ke bese sithi mantshitshi versus ngizwe #asenze sathi siqabene hayi mkhaya kubani inkunzi ngelanga lodwa hayi mkhaya siyashoda iskim sakho yebo siyashoda iskim sakho kusamele uhlanganise ungafaka amahlathi ngiyambona kuPotso ungazofaka ihlathi impela